Wethu ngiyethemba ukuthi abantu bayaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Sengibuyile futhi ukuzoni-update njengamanje ukuthi izinto-ke zihamba kanjani. Sekusele kancane ukuthi ukhetho silivale noma-ke ukubalwa kwamavoti kuvalwe-ke lapha masikhuluma-ke ngo-national kulo nyaka ka-2024. Njengoba-ke sesifinyelela lapha ku-84.57% complete amavoti-ke asebaliwe. Uyacabanga ukuthi mangaki amaphesenti asele ukuthi sifike ku-100 mase-ke kuyaqedwa ukubala-ke kwamavoti. Njengamanje sogijima ke sikhulume lapha ngoka national masiqeda lapho singena shiqe kuma province ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani. Wengane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ake ngivele ngihlalo dabeni ke ngize ngalo ke njengamanje i-ANC sazihola phambili ngamavoti awu 5,213,788 mase ke kulandela ke iDA ngamavoti awu 2,806,352 mase kulandela ke iMK ngamavoti awu 1,683,149 mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu 1,189,146 mase kulandela ke iIFP Inkatha Freedom Party ngamavoti awu 455,751 mase kulandela ke iPA ngamavoti awu 281,396 kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 182,644 mase kulandela ke iAction SA ngamavoti awu 141,267. Sadlula ke lapho sesibheke lapha ke ngokwama province ukuthi ke ngokwefundazwe ngabe ke izinto zihamba kanjani. Noma ke siyadlula ke sibheke lapha esifundazweni ke sokuqala lapha kuyi-Eastern Cape ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani e-Eastern Cape. Sekuzophela ngempela njengoba ke sikhuluma nje lapha ke Eastern Cape ukubala kwamavoti sekufinyelela lapha ku-90.32% okusho ukuthi ke sekusele nje u9 point something percent ukuthi ke kuqedwe ke ukubalwa kwamavoti lapha ke e-Eastern Cape. Ngaleke yokuchitha isikhathi angihlale ke emavotini ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani. ANC isihola phambili ngamavoti awu 970,364 bese kulandela ke iDA ngamavoti awu 198,698 kulandela ke iEFF ngamavoti awu 151,448 mase kulandela ke UDM ngamavoti awu 55,308 kulandela iPA ngamavoti awu 30,151. Siyadlula ke ku-Eastern Cape sibheke lapha kwesinye ke isifundazwe noma ke kwenye ke iprovince. Siyaphuthuma lapha eFree State ukuthi ke ngabe izinto zihamba kanjani lapha ke eFree State. Izinto ke zimi kanje njengamanje amavoti abalwe lapha ke ku-90.23% complete amavoti ke asebaliwe. Kuyasho ukuthi ngempela sesiyalivala kuma ke sekuzophela ukubala kwamavoti lapha ke esifundazweni saseFree State. Izinto ke zihamba kanje. ANC hamba phambili ngamavoti awu 375,858 mase kulandela ke iDA ngamavoti awu 143,707 mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu 96,811 kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 21,265 mase kulandela kumkhonto wesiza ngamavoti awu 16,442. Siyadlula ke la eFree State siphuthuma ke lapha ke kwesinye ke isifundazwe noma ke kwenye ke iprovince lapha ke kwaNdongazi yaDuma eGoli ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. Lapha ke eGoli izinto ke zihamba kanje ke siku 73.11% complete amavoti ke asebaliwe. Sibheke 100% ukhumbule kusabala ke wengane zakwesibaningi abantu abephume ngobunningi babo beyovotela ke amaqembu. Abizinto zihamba kanje lapha eGoli kwaNdongazi yaDuma ngokwamavoti ke izinto ke zihamba kanje. ANC sazihola phambili ngamavoti awu 938,577 mase kulandela ke iDA ehleli lapha ke kunombolo 2 ngamavoti awu 782,807 mase kulandela iEFF ngamavoti awu 356,457 mase kulandela kumkhonto wesizwe ngamavoti ke awu 268,551 mase kulandela ke Action SA ngamavoti ke awu 111,000
859. Sadlula ke la sibheke kwesinye isifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani ke kulesi sifundazwe saKwaZulu ke Natal. Masibheka nje lapha ngokwamavoti sesilapha ke ngokubala kwamavoti noma ke siku 65.36 complete noma ke 65.36% complete amavoti kasebaliwe kulesi sifundazwe ke sakithi KwaZulu Natal. Sibheke 100% ukhumbule ukuthi ke kusabalwa amavoti akaqedwe ukubala izinto ke zihamba kanje lapha na ke wenganza kwethu KwaZulu Natal. Zime kanje ke izinto lapha ke unombolo 1 MK sahamba phambili ngamavoti ke awu 891,461 mase kulandela ke ANC ngamavoti awu 370,738 mase kulandela ke IFP ngamavoti ke awu 367,148 landela ke DA ngamavoti awu 252,027 mase kulandela ke EFF ngamavoti awu 46,486 landela ke NFP ngamavoti ke awu 13,112 mase kulandela ke ACDP ngamavoti ke awu 6,525 wenganzo izinto zihamba kanjalo ke izinto lapha esifundazweni ke saKwaZulu Natal. Zinjalo ke izinto wenganza kwethu MK lokhu iqhokele njalo ayichithi ke isikhathi siyadlula ke sibheke kwesinye isifundazwe noma ke kwenye province ukubheka ukuthi izinto ke ingabe ke zihamba kanjani. Masigijima sola lapha eMpumalanga ngabe ke izinto zihamba kanjani lapha ke eMpumalanga ngokubala kwamavoti sesiku 85.81% complete amavoti ke asebaliwe. Sibheke 100% njengoba wazi ukuthi ke kusaqhutshekwa nokubala kwamavoti lapha ke IEC izinto ke zime kanje mangabe sibala ke amavoti izinto ke zime kanjena ke lapha ke kuleya ndawo wenganza ukuthi izinto ke zime kanje eMpumalanga masibala ke amavoti njengamanje ANC sahamba phambili ngamavoti ke awu 487,241 mase kulandela kumkhonto wesizwe ngamavoti ke awu 170,439 mase kulandela iEFF ngamavoti awu 133,949 landela iDA ngamavoti ke awu 120,692 mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu 16,368 mase kulandela ke iAction SA ngamavoti awu 5,020. Sadlula ke lapha eMpumalanga sibheke kwesinye ke isifundazwe lana ke sibheke ke Northern Cape ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani lapha eNorthern Cape. Northern Cape siqedile ke wenganza kwethu ukuvota ke njoba ke kubhaliwe noma ke njoba ke siku 100% complete qediwe ukuvota stile ke amavoti asihamba ke ngokujwayele noma ke ngokwemphumela yawo ihambe kanje ke imphumela lapha ANC ethola amavoti 195,531 wase kuthi DA yathola amavoti awu 82,767 kwathi ke EFF yathola amavoti awu 52,314 wase kuthi PA yathola amavoti awu 33,994. Sedlula ke la eNorthern Cape njoba ke kuphelile ukubala kwamavoti sesigijima sona lapha eLimpopo ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani lapha kwisika Ramaphosa ukuthi ke zithini izinto 66.01% complete amavoti asebaliwe zihamba kanjalo ke izinto noma ke masiqhubekela phambili sicheck ukuthi ngabe amavoti ahamba kanjani lapha ke eLimpopo. Sithi ke izinto ANC isaqhubeka ihamba phambili ngamavoti awu 668,783 mase kulandela ke unombolo 2 kuyi-EFF ngamavoti ke awu 113,916 mase kulandela iDA ngamavoti awu 53,511 mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti ke awu 10,986 mase kulandela kumkhonto wesizwe lapha ke ngamavoti ke awu 7,999 mase ke siyadlula ke lapha eLimpopo sibheke kwesinye isifundazwe sicheck ukuthi ngabe izinto ke zihamba kanjani. No masigijima ke sona lapha wenganza kwethu eNorth West ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani lapha ke eNorth West. Zithi ke izinto lapha ke eNorth West amavoti ke ahamba kanje siku 83.89% complete kusho ukuthi ke sekuseduze kuphela ukubala kwamavoti lapha ke eNorth West. Izinto ke zihamba kanje
lapha ke esifundazweni sase North West ANC sasihola phambili ngamavoti awu-403,014 mase ke kulandela ke EFF ngamavoti awu-114,560 mase kulandela ke iDA ngamavoti ke awu-85,579 mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti awu-19,371 mase kulandela umkhonto wesizwe ngamavoti ke awu-13,417 mase kulandela ke Action SA ngamavoti awu-9,721 lapha ke wey'ngane zakwethu eNorth West. Masigijima ke sisuka la eNorth West siphikelele lapha ke kwisifundazwe sokugcina engicabanga ukuthi ke i-Western Cape. Zimi kanje ke izinto lapha ke esifundazweni sase Western Cape kunicheckela ke sithi noma ke sesiku-90.97% complete wabantu kasebevotile sekuseduze ukuthi ivalwe ke ukubalwa kwamavoti lapha ke Western Cape. Izinto ke ezisami kanjena ke lapha still ke noma ke iDA sasihola phambili ngamavoti ke awu-934,521 kulandele ke ANC ngamavoti awu-334,758 mase kulandela ke iPA ngamavoti awu-145,057 mase kulandela ke iEFF ngamavoti awu-87,038 mase kulandela ke iCCC ngamavoti ke awu-42,008. Izinto ke zime kanjalo ke bafowethu ngizolo ngini-update nginitshela ukuthi ngabe izinto ihamba kanjani njengoba sazi ukuthi kubhekwe ngabovu ke imiphumela ke yokugcina yokhetha ukuthi ke ngabe ke izinto zihamba kanjani. Ngokulandela bafowethu iNorthern Cape angisezokuyibala njengoba ke amavoti ke asephelile ke kulesa sifundazwe. Mina ke sengiphuma nje ngizofisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngale noma ke ngale miphumela yamavoti elokhu iqhubeke njalo.